Uhulumeni, ikakhulukazi uMnyango Wezokuhlaliswa Kwabantu, i-Human Settlements, sebakha imijondolo. Kuyihlazo elikhulu nokwehluleka okuphelele kwalama askari. Hlala ukhumbula njalo, umjondolo awuyona indlu noma umuzi. Ngezinsuku zomzabalazo basithembisa ukuqeda imijondolo. Sekuphele iminyaka engu-30 sibuswa ngentando yeningi. Manje sekuyibo abaxhasa ngemali imijondolo. Yihlazo elikhulu leli qembu lama-askari. Zakhamuzi, masibheke idokumentari ye-Carte Blanche ngeso lochwepheshe bomdabu kwezokwakha namaphrojekthi. Ake siqale ngokuhlonzwa kwabathintekayo, i-stakeholder identification. Uhulumeni we-ANC udinga iminyango eyisithupha ehlukene ukwakha imijondolo, into abantu ababili abangayakha emahoreni ambalwa. Ababandakanyekayo kubalwa uMnyango Kazwelonke Wezokuhlaliswa Kwabantu, uMnyango Wesifundazwe saseGauteng Wezokuhlaliswa Kwabantu, abanye ababili, kanye noMnyango Wezasekhaya waseGauteng, Home Affairs, kanye noMasipala. Kungani ubandakanyeka noMnyango Wezasekhaya? Kungaba ukuqinisekisa ukuthi izakhamuzi ziyazithola izabelo zemijondolo, noma ukuqinisekisa ukuthi nabokufika kanye abanganamaphepha bayayithola. Sikholelwa ekutheni yisizathu sesibili, yingakho sibona ukuqhuma kwemijondolo ezweni lonke, futhi ihlalwa kakhulu ngabokufika. Umlando. Uyakukhumbula yini uhlelo lukaMbeki lomnotho we-Second Economy bethengisa izindlu ze-RDP i-social housing? Njengoba sasho ngaleso sikhathi, wasondezwa amabhange. Amabhange abala inani ivelu yezindlu ze-RDP, isibonelo. Izigidigidi eziyi-10 ngaleso sikhathi. Aliphindaphinda ngephesenti abalenzayo makuthengiswa i-RDP. Isibonelo asithi ngu-15%. Lokho kungu plus minus izigidigidi eziyi-2 billion. Abangayenza ekudayiseni kwesindlu zikahulumeni ama-RDP. Uyabona manje ukuthi kungani osopolitiki benikwa amasheya emabhange nasezinkampanini ezizimele. Ukukhaphela izwe okusobala, kodwa akukho okwakhulunywa ngakho. Amajaji adayise amalungelo ezakhamuzi ngemali. Okunye ukukhaphela kwesizwe. Manje ake sibheke lezi zibalo. Isikhwama sezingozi zomgwaqo, Road Accident Fund, sikhokhele izigidigidi eziyi-4 billion kubantu bokufika. Kodwa lowo hulumeni ofanayo wakha imijondolo bese eyibiza ngokuthi ngamakhaya imizi. Manyala mani lawo. Umzekelo wokuqala uma kusetshenziswa kabusha izakhiwo zikahulumeni ezingasetshenziswa, kungabiza cishe 85,000 izinkulungwane ngeyunithi ngayinye. Izigidigidi ezi-4 zahlukaniswa ngo-85,000 zilingana nezindlu zokuhlala eziyi-47,000 ezingakhiwa. Umzekelo wesibili B, thatha futhi ulungise zonke izakhiwo zokuhlala ezithunjiwe. Izindleko zokulungisa zingaba yizinkulungwane ezingama-50,000 ngeyunithi. Izigidigidi ezine zahlukaniswa ngo-50,000 zilingana namayunithi ayi-80,000. Isizekhelo sesithathu C, yakha izindlu noma amafulethi RDP i-social housing kusukela phansi. Izindleko ezijwayelekile zingu-150,000 ngeyunithi. Izigidigidi ezine zahlukaniswa ngo-150,000 kungakhipha amayunithi ayi-26,000. Isizekelo sesine D, ukubuyisa zonke izindlu ze-RDP ezithengwe ngabathengi abazimele, abatshalizimali nabokufika. Ake sithi izindlu ze-RDP ezakhiwe kuze kube manje ziyizigidi ezintathu. Kulezo, u-70% zithathwe abokufika. Lokho kusho ukuthi izakhiwo eziyizigidi ezimbili ezingokomthetho zingatholakala ngokushesha ukuze kuhlaliswe izakhamuzi ezinyangeni ezimbalwa. Isabelomali sezokuhlaliswa kwabantu sango-2024-2025 besiyizigidigidi ezi-33 zamarandi. Cabanga imali engakha bakwazi ukwakha imijondolo hhayi izindlu. Lo hulumeni wamahlazo kufanele asuswe, lokhu kuwukukhaphela kwabantu bakulelizwe. Bese lama askari ayizigebengu, khomtsotsi. Baqhubeka nokwenza imali ngokuhlinzeka ngezindlu zangasese ezihambayo,
amanzi, izitolo zamatende ezivulekile, amathenda okuhlinzeka nokwakha iziteshi zikagesi, substations, nokunye. Manje sebesenga uhulumeni nyanga zonke. Khumbula ukuthi kulezi zindawo zemijondolo akukho muntu okhokhela ugesi. Sathatha izigidigidi zezikweletu ngesikhathi se-COVID ukuze sichase futhi sisize amanye amazwe. Sanikeza imithi nemijovo abokufika. Lapho sibabuza ukuthi imali ivela kuphi, bathi kwakusayinwe izivumelwano zamazwe ngamazwe, bilateral agreements. Namuhla siyazi ukuthi lokho kwakungamanga. Nsuku zonke ingqalasizinda yethu iyalayishwa ngokweqile ngenxa yabantu bokufika. Izikole, izindlu, iziguli ezibhedlela nemithi, amaphoyisa akhohlakele yibo, kanye nezindleko zokulwa nezigebengu ezweni. Izigidigidi nezigidigidi zisetshenziswa kubokufika, kuyilapho izakhamuzi zomdabu zisengenamakhaya futhi ziphathwa njengezakhamuzi zesigaba sesibili njengasesikhathini sobandlululo. Zakhamuzi, sidinga ukususa lama askari, silungise umthethosisekelo, sibhidlize uhlelo lwala mahlaya omthethosisekelo abizwa ngokuthi amajaji, futhi siguqule indlela yokusebenza. Ngokuhlaziywa kwethu kobungcwethi eminyakeni edlule, lokhu kuwuhlelo oluhleliwe noluhleleke kahle lokushintsha nokuxosha izakhamuzi zomdabu. Kumele sikumise lokhu manje, ngokushesha, bese sibamangalela sibabeke amacala.